Bangcwele ukuthi lokho nje uNkulunkulu Baba azokusho kuthina ukuthi asibuyele ekhaya, usasithanda, ngoba izwe esesikulo limbi bangcwele, limbi. Singofakazi lokuthi limbi, noma ngazibonakala sengathi unayo yonke into, uthokozile, kodwa ufakazi lokuthi limbi izokulona, intokozo yakho ayiphelele. Buya mntwana, ubuyele ekhaya, ngoba ungaphandle kwesibaya, lisekhona ithuba. UJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Ngihleze ngithi eyi babemnandi abantwana baka-Israyeli, eyi uNkulunkulu babembona ngamehlo imangaliso eyinkulukazi, ngibale lokhu nalokho, kodwa manje sengiyengibona ukuthi he, yazi siyafana nabantwana baka-Israyeli. Hey, siyafana. uNkulunkulu Baba ngendlela asithanda ngayo, asenzela ngayo imangaliso, kodwa sijike futhi sone, singenzi lokhu akufunayo, ngoba siqoqene lapha nje ngokuthi sizolalela ukukhuluma kaNkulunkulu okuwuthando asithanda ngalo, ngoba sifanelekile nanokuthi singahamba phambi kwakhe, kodwa ngoba uyasithanda uyasilanda, wenzela ukuthi sibe bahle kuye. uJesu Kristu inkosi. Ngizodedela-ke umama wethu umfundisi Maseko asenzele imemezelo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Insela hlaba inhliziyo.